Amanda, Awu yebo bhuti, ngilalela. Kusayimina futhi sisi. Awe manje ngiyakuzwa nje ukuthi Angikuzwa. Ngiyakuzwa nje. Ehhe, senibathathu la. Okay, imina, uwena, nobafo la. Ngifuna sikhulumeni. Uthe uyini uSibokwena? Ima webhuti, musuku ungenza isilimo, uthe sesibathathu. Cha na Imina, uwena, noba omunye. NoSibu. USibo kanjani ngoba uSibo uhleli nawe, angithi yabo Angithi uSibo phela ezimpahla. Kube kuthiwa bengithi sibaningi bengizombala nomunye. Mina, wena, uSibo la njengamanje. Okay, yini bhuti? Umuntu wami indawo. Anele. Hello. Sakhona. Yini uSibo yini kwena? Isithandwa sami, indoda yami, indaba kwenzakalani? Awe ma, yona Anele. Usuyahlangene ekhanda lakho. Sorry, ungaqhamuki uzongidilika mntama, please. USibo indoda yami, indaba kwenzakalani uba? Hayi bo, usuyakwazi ukukhuluma wena. Wena sinquma mlomo, usuyakwazi ukukhuluma wena. Yebo, musungitshela kabi wena. Ungani ngingitshele kabi. Usanda ufika. We first year. Wena we first year wena esikoleni ne? We first year wena la esikoleni. Mina ngi second year, usuzone usunendoda wena. Indoda yami ngijula la last year mina. Phela angifanga ngithi mina ngizobe first year bese ngiyaqalela ukuthi kumele ngibe nendoda ngimuphi. Awe ma, kini batheni nje bathi bazoqoma. Shuthi kahle kahle wena kuba nesebe nje. Cha na, uthandile naye. Indoda yethu. Uvele ufike nami. Uvele ufike ya. Yehlisa umoya. Ngingabhalanga ukuthi ngaba mina ngithatha Ayi, indoda. Amanda. Ngifuna uwaphinde lawo Amanda. magama akho wena Anele, ngitshele. Ngifuna uwaphinde. Amanda. Tshela. Khululeka, ngizowaphinda, ungangisabisi mina, ngizokubhukhela mina. Amanda. Khululeka nje. Cha wehlisa Uzongibhukhela umoya. kephi? Uzongibhukhela ini? Ungangijwayeli kabi mina, tshela uzongiqubuza. Khululeka, wenza iqhwaqe njenganawe. Ngeke sezongishaya indoda yami. Hayi bo. Nayi indoda yenu phela iyakhuluma la, yinakeni nayo. Ithe uthi lo la mthuthu loyo. Wena Anele ngisazobona wena, ngisazonginaka wena, usungijwayela kabi wena. Ngikutshela ngiyeza kuwena, ngikutshela. Amanda. Dlala abantu la. Kanti ikuphi Kodlala inkinga? abantu. Ikuphi inkinga yakho Amanda? Iliphi inkinga yami? Wena usuhlanyiswe igqentsha. Njani? Usuhlanyiswe igqentsha wena. Amanda ukahle. Yes. Ngiyabuza, usuhlanyiswe igqentsha. Iyona ndlela ekumele ukhulume ngayo leyo nami. Ngiyabuza ukuthi awungihloniphi ngani ngentombi yakho, awungihloniphi ngani, ufuna ukumtshela uma wakho wena, ungijwayela kabi, ngikuphiphile wena, Uma imina ungenaphi, ngikunikeza ukudla, ungenaphi uma ngikuthengela lapho? yonke into. Ungenaphi Futhi ukudla uma kwami lapho? Ima. Futhi wena ima. ukudla kwami ngikuthengela Amanda, kona, Amanda, nginikeza leyo lalela. ntombi yakho. Lalela, lalela. Awuzokhulumi noma kanjani phela nami. Hayi okay, ngilalela. Awuzokhulumi noma kanjani nami.